Sawubona Macengwane. Ngizohoxisa amazwi engeke ngawasho ekuqaleni. Siyabonga futhi ukuthi ulwele into yakwaZulu. Siyakwazi walwa nakubaba uNcamalala, uyawulwela uZulu, awuqali namhlanje. Sithathe ngesinxele ngenxa yendlela obeke ngayo uma ukhuza umhlola uthi lezinja usho thina. Noma ukhuluma ngamageyisi into eyodwa Alphabet Gang. Siyabonga ukuthi ulwela uZulu, ngizobonga ukuthi ulwela into yakithi kwaZulu ukuthi sigcina amagugu ukuze sizoprotecteka ngisho ezikhukhuleni ezingaka, ezinkingeni ezingaka eziba khona uma sisagcina amasiko namagugu wethu siyoprotecteka ezintweni eziningi. Futhi sicela ama-platform ukuthi kufundiswe ngabantu. Siyazi khona abasuke befakwe ukuthi bahlukumezeka kakhulu, uyabona, hayi ukuthi bazaliwe bekanjalo, uyabona. So kodwa sicela ukuthi kube nezindlela lezi zokuthi abantu bafundiseke nokuthi kumele bebehave kanjani, kubaluleke kanjani izinto zesintu ukugcinwa, imingcwabo ihlonishwe kanjani. Uma sinama-platform wokukhuluma ngalezi zinto sokwazi ukuthi size sifundise nabantu ukuthi kubaluleke ngani ukuhlonipha isintu, uyabona. Uma ni-addressa izinto Cingwane, sicela ukuthi nje as for ebutabanini uma u-addressa lezi zinto ungayitotosi into ebhedayo, kodwa sicela ubeke ngendlela ukuthi ngeke kubukeke ngathi kugqugquzeleka udlame, uyabona, ngoba kunabantu nje abazonda nje ngempela. Wena uzonda umuntu ohlukumeza ilungelo likaZulu nezinto zakwaZulu, kodwa cela ubeke kahle Cingwane, uyabo. Kubuhlungu umfundisi emiphezulu epulpit abiza abantu ngezinja. Sadalwa ngani zakwethu, sicela nisihloniphe. Uma ni-address into enihlukumezayo ni-addresse ngenhlonipho. Nathi singabantu sidaliwe uThixo. Ngicela ukudlulisa nje nokukhulu ukuxolisa eNdlunkulu ngezinto zesintu, amagugu akwaZulu, ukuthi siyawaxhaphaza ngapha ebutabaneni senze uma ithanda. Ngiyathoba, sicela into ethelelo kakhulu, ngeke kuphinde kwenzeke. Sizoyalana manje. Umuntu oqhubekayo enza umacabuzana phansi kwemvunulo kaZulu athathelwe inyathelo, angathukwa, kukhulunywe kahle, kube nesinqumo esizophuma ukuthi umuntu owenza so. Ngiyabagqugquzela bonke siku-Alphabet Gang ukuthi uma usithanda isintu sakho yenza into ethile, ngoba sowubulili obuhlukile, ngeke sakufihla lokho. Singobulili obuhlukile vele. Ngisho imvunulo, omunye usuke egqoka isidwaba, omunye egqoka ibheshu. Uma nenye indoda mhlawumbe amaZulu o2 sebegqoka amabheshu bo2, hayi ngani zakwethu, uyabona. Ngicela ukuxolisa kubo bonke abathintekile ngendlela uNgizwe Mchunu abeke ngayo, bathinteka babona ukuthi sekuyovuka udlame. Ngicela ukuthi nilwele ingane zakwethu kubantu ababhekisa inzondo kini. Uma kunendlela yokumbophisa umbophise, uma kunendlela ukuthi uxoxe naye angakujwayeli kabi ngoba uku-Alphabet Gang. Sisizwe lesikhalo, sihloniphe izinto zamagugu akwaZulu. Siney'nto zethu guys, sorry, siney'nto zethu, amaflege wethu, imbala yethu.
akekho sixinayo ngempela ngane zakwethu iqiniso limsulwa amalimile akekho umuntu osixinayo ethole seyifaka imbala yethu yayiflege yini kade esihluphayo ukuthi singashadi ngezinto zembala yethu yeflege size esishade emvunulweni cha ngishintshela impela ke manje shintshela impela ngime eqinisweni ngizophendula bonke nalabo abathina kushuthi siyacwaseka ngoba bakhona abantu besimame abasebenzisa into zamadoda yini bengabakhuzi labo kukhuzwa itabani thina sinoNkulunkulu sinentobeko asingangeni ingane zakwethu ukuthi ubani benzani okwesifazana okwesilisa izokhuluma ngetabani sinentobeko sinoNkulunkulu siyazazi sidalwe uNkulunkulu asenzeni kahle thungisani impahla zenu zamaflege enu nishade ngazo anganabo labantu abastraight abasiphazamisi bashada ngokwaba bashadi ngeinto zethu zeflege ziyahlonishwa leceleni isebenziswa yithi sodwa asihloniphe uZulu into zabo ngiyaxolisa kakhulu engiyathobeka ngiyayi-understanda lento konwe ngomlomo cela kulungiswe ngomlomo ngenxa yobude bendlela sizoxobana ingane zakwethu amaphaphu phansi labo esebekhombisa inzondo enkulu ngokuthi bathi ucingwane umacingwane ungizwe uthe hayi cha uyobuzenzela wedwa ukonakala kwakho imoya phansi ingane zakwethu lelizwe liyolungiswa yithi ziningi izinto kumele sifocus kuzo siyizwe esibhekene nazo imisebenzi kayikho uyabona nje manje lento izosibambezela ngenxa yongafuni ukubonisana sidlule kuleso sigameko sihloniphane sihloniphe into zakwaZulu lento kuzoba undendende kubambezeleke ubusela lokho abalwa nabo obaba umkhwanazi kubambezeleke yonke into kumele ilungiswe lelizwe lingelethu lolungiswa yithi ngokuhloniphana ukuthobelana ukuvuma ukuboniseka siyaxolisa kwaZulu siyaxolisa ngeke ngibale ngamagama ukuthi nesilo sethu kwaZulu ondlunkulu yonke lo ngeke ngibale ngamagama ngashonila ngangane zakwethu kodwa nje nguzwane emahlabathini ngizinze ePitori ngithi mina ngizodlulisa ukuxolisa ngane zakwethu siyaxolisa kakhulu ngeke kuphinde kwenzeke siyayiqonda imessage nathi siyacela nisiphathe kahle singabantu uma nikhuluma nathi ningasibizi ngezinja ningasibizi ngayo yonke lento lena kube nokuthula eSouth Africa ngiyabonga bye ngithi mina singabalwisini vele sebeyigqokile bayigqokile imvunulo ngeke sashintsha lutho ayibona lento leyo asibabonise ukuthi yini abangayenza moving forward get what I'm saying so what I'm saying is because vele they already have a what you call this a sign or a mark or something that represents them okuyini leyo uthinga lenkosazana ngesingisi kuyakuthiwa i-rainbow vele is associated with them yabona kunganjani ke sibabonise singabe sisabalwisa kakhulu kunganjani bona mfethu bayiqalele yabe imvunulo mhlambe bathathe uyabona amaqhube ezinyoni impaphe lezi ezinyoni ezihlukahlukene izinyoni khona eziyellow khona ezigreen khona ered khona eziblack kanjalo bakhande yabe imvunulo yabo bavele nje bagqoka amaqhube ezinyoni bagqoka amaqhube ezinkukhu ngoba nezinkukhu zikhona enembala ehlukahlukene kube imvunulo yabo singabalwisi ngoba manje bamdine kakhulu baba uyabona manje ngiyabona ukuthi uzobashaya aphinda abathuke futhi uyabo bese lento escalator kanti that is not what we want all we want is a way forward ukuthi lalelani kandaneni imvunulo